Okay bafethu iPopcat iyabuyela ke bafethu ke ya down on YouTube bafethu news ya ngishuthela ukuthi iPopcat ibuyiselwa kanjani eTrucking ne abangazi ke abafuna ukwenza icode kaPopcat bafethu hey naka lamapara yadlula okay ya okay basadonsa insimbi ke manje yabo abayenzayo bathi ukudonsa insimbi ngizosondela ngisabe phela ngiyintatheli yodumo bathi akufanele ngize ngivele elangeni la ngizochopha ama-pixel camera okay sibenze kanje ya ngilanda kahle-ke manje yabo mina ngiyintatheli ekwazi ukulanda u-action kamnandi yabo la manje ngishutha iPopcat iyayilayisha so iyoyilayisha kulela truck manje yabo angifuni ukuvela kakhulu ngizoxoshwa yilanga okay yabo bafaka iy'nsimbi manje okay yebo usazoyibona buka uzoyibona izohlela uzoyabona njengoba edilika kanje faka iy'gubhu uzombona nje befaka iy'gubhu uyabona ubukani lokhu lapha eventini ngembona lokhu ofela ngekhanda lapha nibukeni nange lapha nange ngembona ukuqhamuka manje ogqoke njengalo uzobabona-ke nange ngibukela phakathi-ke ngibukela phakathi yabo uyayibona buka yabo njengoba isimi kanje uyazi uyimiselani kanje ngathi yabo njengoba esehlehla nayo kanje ya uzobona bukileshe evenini iPopcat ngiyakutshela bafethu bukani bayilayishe eTrucking yazi ngiyilayishe evenini-ke mina bese ngithi isimanga lesi kodwa uyilayishile yazi wayikubeka sebebuyisela lezi zinto-ke mase beyavala eTrucking yabo hayi sesiyahamba iwona msebenzi esiwushayayo-ke okay see you iPopcat hayi ngifaka ku-YouTube ya basazoyibuka nje ayithi ngine-channel lapha ku-YouTube iyaboshwa-ke manje fanele nenze sure ukuthi iyaboshwa-ke okay before nihamba that's how to load the Popcat on a truck and then you make sure ukuthi niyayibopha for the safety ingasali ku-freeway ilimaze ezinye iy'moto okay please subscribe to this channel.